Kwamipamandla ndoda mfowethu kwelizama. Kwamipamandla ndoda lekhaya. Wathi phela ngigunya. Ngendlela ethambise ngayo. Haleluya. Ngiyakwazi bona igama likaJesu ngibekela abaphathi bami ngibenelele nceke Nkosi phakathi kwethu Master of Ceremony phambili ngibingelele usisi bami igama likaJesu lo ngaphambili umntana kaNkulunkulu sindisiwe ngiyamthanda kakhulu uJesu waqhubela na alibonge igama likaJesu ngokukhameleli othi lo phambili phela sihlabelele uthi umusa wakho ngiwubonile igazi likhoza yebo umsebenzi wakho Baba ngivubonile kungumusa
Hallelujah. Nkosi inhle. Ngibonga kakhulu kubaphathi bami ukuthola ithuba elinjenga ngizothanda kwelihle igama likaJesu ukuba sivule encwadini yaSamuel uqala chapter number 9. uJehova uyakhetha uSawula beyinkosi. Ona manje ufunda kahle cela asifundele abantu kwelithi igama likaJesu. Jehova uyakhetha uSawula beyinkosi. Yes man, uvela beqala kweswa ngijime la. Wehle njalo. Kwakukhona umuntu wakwaBenjamini ogama lakhe linguKhishi indodana ka-Abiyeli kaSeseyoni. Kwakukhona umuntu wakwaBenjamini ogama lakhe linguKhishi indodana ka-Abiyeli kaSeseyoni kaBhekhorati ka-Afiya. Indodana yowakwaBenjamini iqhawe elinamandla. Nkosi yami. Wayelendodana egama layo lalinguSawule. Amen. Insizwa enhle. Nkosi yami. Kwakungekho muntu omuhle kunaye phakathi kwabantwana bakwa-Israyeli. Yebo. Kusukela emahlombe akhe kuya phezulu. Wayemude kunabo bonke. Yebo, ngiyafunda kamnandi. Izimbongolo zikaKhishi kuyise kaSawuli zalahle. Amen. uKhishi wathi kuSawule indodana yakhe, Yebo. thatha enye yezilevu usuke uye ufuna izimbongolo kanye. Amen. Wadabula izintaba zakwa-Efrayimi. Awugijime ncane Nkosi uvele nje ufunde unumber 20. Khona la. Izimbongolo zakho ezinezinsuku ezintathu. Izimbongolo awuthi phambi kwakho ngiseqhubeka. Izimbongolo zakho ezinezinsuku ezintathu zilahlekile. Amen. Siyaqhubeka bazalwane ukuthi siyakhumbula ukuthi zilahleke njani izimbongolo zikaKhishi. Haleluya. Awuqhubeke ncane izimbongolo zakho ezintathu ezilahlekileyo. Qhubeka ncane. Ungabeki inhliziyo yakho kuzo lezo mbongolo elahlekile. Okay. Ngokuba zitholiwe lezi mbongolo oyifunayo. Ngokukabani konke okunanelekayo kwa-Israyeli na. Okay. Awuthanda wena inkosi, awuthanda wena. Baba, izwi lakho uNkulunkulu wethu liyaphila lingumqoqo. Olungcwele alikho elinye ebesinakuhlale ukulalela uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wethu ongcwele, profetha ngalo ngalesi sikhathi uNkulunkulu wethu izwi lakho lona lodwa liyephundla amahlathi aseKhadeshi. Lona lodwa uNkulunkulu wethu lingashula iy'bopho zesitha, liyaveza uNkulunkulu wethu ukuthi akekho omunye obengabuya kuNkulunkulu ngoba izwi lakho
Amen. Bazalwane, sifunde encwadini kaSamuel chapter number 9. Ngaphambi ukuthi ngiqhubeke ngizobonga kakhulu ubhuti wami imessage kaNkulunkulu ayidlulisela ngaphambili. Ngokuthi kaNkulunkulu ngezwela ukuthi impela uNkulunkulu bekhulumisa nempilo zethu. Ngibonga igama likaJesu. Siyabonga kakhulu ubhuti wami ukuthi ulalela uNkulunkulu into ayikhuluma kuwena bazalwane eyithi idlulisele ebandleni lakho. Then bazalwane ngizothanda ukuthi sibheke la endaweni kaSamuel. uSamuel esimazi ukuthi uvela kaIsrayeli kodwa indlela avela ngayo ihlukile. Ngekade lithi iBhayibheli eqaleni kaSamuel uIsrayeli ukade usendlaleni ngoNkulunkulu. Usendlaleni ngoNkulunkulu then kwakungekho umuntu ozona esikhaleni amele uNkulunkulu, but uNkulunkulu wenza icebo elithi iBhayibheli kade kukhona umuntu wesilisa oyindoda kaNkulunkulu, umprofeti obizwa kuthiwa bese bakhona indoda kaNkulunkulu eyayibizwa ngokuthi futhi igama layo uElkana. Bese uElkana eshadana amakhosikazi akhe amabili koyodwa ebiza igama lakhe ukuthi uPenina noHana. Amen. And then Samuel wayefika kaIsrayeli ezoba isolution. Wayefika kaIsrayeli evela ezulwini. Lithi iBhayibheli wayekade uHana engakwazi ukuthi angakwazi akhulele abantwana. Wayenenkinga ukuthi athole abantwana, but uNkulunkulu wenza icebo lokuthi ingenzeka kanjani ukuthi la esikhona sibulawa yindlala nje. Yini engenzeka ukuthi kuvele isolution. uNkulunkulu into ayenzayo isikhathi esiningi bazalwane bathandekayo uma kunendlala yakhe akaveli evela ngezinto ezikhombisayo ukuthi zingavelisa lento efuna abantu. Lithi iBhayibheli uHana then wayenenkinga uNkulunkulu ekade esivalile isibeletho sakhe sokuthi azale. Ngizakhuluma ngoSamuel asithandeni endabeni yethu. Lithi iBhayibheli uPenina wayehlezi ehlupha uHana ukuthi uHana ngenzeka kanjani na ukuthi azale enyomba na, because iBhayibheli wakwenzekile kuPenina yena wakwazi ukuthi azale. Namhlanje zosho ukuthi lento empilweni yakho ebekadimile ingafuni weqele ngale lento izokwazi ukuthi uNkulunkulu asebenzise wena ukuze uphilisa. Ngibonga igama likaJesu. Then bazalwane besakhuluma ngoSamuel la apha kuSamuel ukuthi wavela kanjani evela hallelujah. Then in the very same test we find uSaul. Lithi iBhayibheli uSaul then wayengane kaElkana into uNkulunkulu amtshele yona ebenikeze ama-message awu-2 ebemazi ukuthi yiphi mfowethu kaDavide ezosho kuqala. Then iBhayibheli la uSawula uvela ngoKishi. uKishi yena waka-Israyeli. Then uKishi uvela ezweni elincane elibizwa kuthiwa uBenjamini. uBenjamini will remember in the Bible kwenzeka uJakobe wazala amadodana awu-12. Kuwo la madodana awu-12 sithola ukuthi uBenjamini who was in the midst of it all. Lithi iBhayibheli wakade engumncinyane kuwo bonke esingakusho ukuthi wakade ewuthumbo wakwa-Israyeli. Lithi iBhayibheli phela la uBenjamini uKishi. Lithi iBhayibheli wakade ezale uSawula, but imessage yami la ikhona khona kakhulu ikuchapter verse number 12 ethi izibhongolo zakho ezinezinsuku ezintathu zilahlekile ungabeki inhliziyo zona. Hallelujah. Then ngizekhona bazalwane izibhongolo zakho ebekade ziney'nsuku ezintathu zilahlekile ungamsebeki inhliziyo zona. But ngisela ngaphezulu iBhayibheli uKishi kwenza isimanga kuyena. Lithi iBhayibheli u-Israyeli wafuna inkosi kaphenani, inkosi ethi ufuna inkosi ezofika, inkosi ezahlulela, because iBhayibheli lisibeka lithi from the book of Judges kamajaji kwenzeka abantwana ba-Israyeli bafuna lapho baqala khona waba nenkosi.
bazalwane. IBhayibheli bafuna lapho inkosi from the judges. uNkulunkulu wavusa amajaji, kodwa amajaji ahluleka. uNkulunkulu wavusa abantu abazomela u-Israyeli, kodwa abantu labo bahluleka ukumela u-Israyeli. IBhayibheli then from the judges, IBhayibheli abantwana baka-Israyeli bathi makwenzeka bona eduze kaNkulunkulu phambi kaJehova, uNkulunkulu wayethatha iqalekisenze naboba isandla sabo sibe phezu kwabantu bakwa-Israyeli. Into engizeyisho namhlanje, ngabona izinto ayihambi kahle empilweni yakho, bebile iSamuel la khona ongenzanga kahle phambi kaNkulunkulu. IBhayibheli uNkulunkulu into ayenza wefike ashiya isandla sakhe siba phezu kwabantwana bakhe. Wathini na ngokujwayelekile uNkulunkulu akamenze ukuba isandla sakhe sibe phezu kwabantwana bakhe. Find in the text ukuthi kuyenzeka isandla sikamakade sibe phezu kwabantwana bakhe. Kuyenzeka isandla sikaJehova sibe phezu kwabantwana bakhe. Then IBhayibheli then ukishwa lahlelwa izibhono la khona. Uthi IBhayibheli mayelahlelwa izibhono, wanenkinga ukuthi uyethela kanjani ibhono. Uma nenkinga uyethela kanjani ibhono, IBhayibheli ukishwa watshela indodana yakhe uSawuli. uSawuli lo uNkulunkulu ukhulumile kuyena wathi ufuna ukuthi ngoba ufuna abantwana baka-Israyeli angeke ngisayifunela mina, kodwa into engizoyenza ngizoyikhethela mina umuntu phakathi kwenu. Alibonge igama likaJesu. Into engizoyenza ngizoyikhethela mina umuntu phakathi kwenu. IBhayibheli then wahamba ukisha njalo ukisha wathumela uSamuel nengcebo yakhe ukuthi abahambe eyofuna imbono. Kukhona abantu namhlanje ziningi izinto ebalahlekileyo, ziningi izinto ey'dukile phambi kwabehlabo kuyizimbono zabo, kodwa uNkulunkulu uzakunika ithemba. Ngizokutshela ukuthi lezo mbono elahlekile in 3 days ungamsabeki inhliziyo yakho kuzo, ungamsabeki izinto zakho kuzo, ungamsabeki ithemba lazo kuzo, ngoba mina uNkulunkulu bengilithi ukuthi ufike kule ndawo, yema ufika kule ndawo isimo sakho seshintsha. uNkulunkulu into abazoyisho uthi lokhu wakufuna, kodwa ungathola ukuthi uzenzakala. Bekukade wakufuna, kodwa ngekho solution enzakalayo. But you have came in the right place. Ufike endaweni right, ufike endaweni kaNkulunkulu, ufike endaweni enebileyo, ufike endaweni kaSimakade. The donkeys kade uyifuna previously sekwenzekile kuSimakade sesikhona. Uthi mayibhala uSamuel uma befika ingcebo zikaNkulunkulu zifika zivusa lokisha befika uSamuel. IBhayibheli then wathi ayiphrofethi ngabe zahlupheka, ngabe zahlupheka ngoba imbono lekade lifuna olalo seyitholakele. Ngabe nisayikhalele lezi mbono lekade lifuna sonke lesikhathi seyitholakele. Asisekho isidingo ukuthi ikhale lile, but lento kade lifuna ngenxa selifike ebukhweni baNkulunkulu sekutholakele konke. kuNkulunkulu kukhona i-full restoration, kuNkulunkulu kubusela konke. Lithi iBhayibheli lokho kuyisikhonyane kuyabuyiswa kumuntu. Haleluya, alibonge igama likaJesu. Uthi iBhayibheli umuntu ebuKristu isidalwa esitsha. Alibonge igama likaJesu, alibonge igama likaJesu. Ile nto uNkulunkulu ayibekile bazalwane igama likaJesu ukuthi izibhono zakho ezinezinsuku ezintathu zilahlekile, ungabeki inhliziyo yakho kuzo ngokuba zitholiwe. Ukabani konke okunxanelekayo na kwa-Israyeli na, akusikho kwakho nokwendlu yakho nekwendlu kayihlo na,
inkulunkulu esikhona eyezala uthi wena usakhathazeke ukuthi yini nawe le nto ayihluma sonke lesikhathi but amehlo akathathe wabhekise kuNkulunkulu ngoba le nto ayifuna sonke lesikhathi isinayo ile nto leyo bazalwane egameni likaJesu enginayo namhlanje egameni likaJesu we may stand on our feet. Siubonile ikasi likosa yebo siubonile ukunusa Siyabonga